ebandleni likaNkulunkulu Shembo ingcwele amen. Amen. Bingelela abagcotshwa bonke bashumayela abakhokheli obaba insizwe encane omama inzala abantu amakhosazana amen. Amen. Sivakashele obaba nomama esibona sebengena ayababika-ke amaphoyisa ukuthi obaba abathile abaphethe umhlaba siyabemukela-ke ukuthi bazivakashele enkonzweni yobuNazaretha beqembu elithile amen. Asibamukeleni-ke bazizwe besesontweni la ekhaya zivakashi zethu isabatha namhlanje usuku lokudumisa uNkulunkulu lokudumisa uThixo eyinsukwini ezisithupha kade silala sivuke siye emsebenzini wezandla zethu ukuthi kuphile inyama kuphile negazi zadlula insuku ezisithupha kwafika usuku lwesikhombisa sizeke uNkulunkulu endlini yakhe sizobonga ukuthi usigcinile lasifica usuku lokuzomdumisa sizomdumisa sicele asabele ezinye izinsuku futhi siphile nokugula nokuhlupheka nosizi kungasembade amen. Cela ukudlula ivesini elilodwa inhloso yami sabimvula inhloso yami kulezi insuku ukukhuluma namadoda inhloso yami kulezi insuku ukukhuluma nomama inzala abantu ngikhulume lapha kwababa uSpisi ngibhekisa ubunzima uNkulunkulu abunikeza omama bethu inzala abantu omama uNkulunkulu wabanikeza ukuthi bashiya amakubo bayohlala kweminye imizi ukhokhelwane kushintshiswana kudayiselwana kuyashintshiswana waphinde wabanikeza uNkulunkulu omama ukuthi babe yifollow yokukhanda umuntu ahlale umama nesitini 9 months fika usuku afika umuntu walapho azalwe wonke lawo mandla lawo awanikwanga indoda angazi indoda yenzani ngoba khona ivesi la kulesi sihlabelelo ale ndoda ngangiyithanda le ndoda waphela uNkulunkulu wabanikeza omama ukuthi uma kuhamba umuntu emhlabeni abantu ufuna bagade isidumbu omama siyalapha kwaSpisi nje sobe sihlalele sodwa omama kuyibona abahleli begade umuntu oshonile bengizama ukuchaza ukuthi kwaSpisi sikhala nomama uMathelezo ogalela ukuthi useshiwe umyeni wakhe usesele nekhaya eyinkosikazi wasala nezingane wasala nabazukulu okwaphiwa amadoda kuncane kusho ukuthi indoda uma isiba namandla
ukuthi umuntu oyinkosikazi kufuneka ashawe kufuneka abulawe isuke leyo ndoda iphambene noNkulunkulu kodwa uthe uNkulunkulu bayidala yona wathi udala umuntu ngomfanekiso wakhe wafuza yena kufanele abantu kuqale ngabe balungile amadoda sisendleni kaNkulunkulu kukhona indoda eseBhayibhelini nangithi kukhona into enhle khokheli ayenzile bakhokheli ayenzile lendoda ngoba ekugcineni uNkulunkulu wasondela kuyona wayiphi isipho lesi sipho esenza kwaphela lonke icala nesono na yonke into eyenza emhlabeni yenza isipho kodwa uma sengijula ngifuna icala lalendoda yathi mayisitholakala ukuthi iyonile yaziona ngisho nakuNkulunkulu yayisiyahamba yayisiya kuNkulunkulu yayisiyocela intethelelo wayiseyithethelele uNkulunkulu wayeseyimbathisa ingubo enhle wayesethi mntanami wena isono sakho ekade usenza sengesicisha sesiphelile mhlambe nathi madoda uma ungathi senze izinto sibe nonembeza wokuthi le ayifanele kwenziwa indoda uyalizizwi lendoda enonembeza uthe mayithi uNkulunkulu iyonile yayisithi ngonile uNkulunkulu anginjengawe kodwa ngizokwenza njani ngikhulumela ukuthi sibuyele onembeza ngoba namhla sesilingisa inkomo izohlatshwa ishiselwa igazi kuyibona iqalazi ezinye iyaluze esibayeni kukhona abafana nami sesiyahamba emakhaya kukhona abalindwe ngemithi khona abalindwe ngeyibhalo kukhona ngisho umakoti abancane abayofika emzini baya lapha abantu bagane khona bafike bengalitholi uthando komama ezala bangalitholi uthando kubayeni babo bengalitholi uthando emndenini seseyinsuku zokubheka emakhaya ngikhulumela ukuthi njengoba sila endlini omunye nomunye funa mayithandaza atshele uNkulunkulu fanele umakoti oganile uma yithandaza atshele umama ozala umyeni wakhe athi ngaze ngazogana ingane yakho ayingiphethe kahle angihleli kahle
bengifisa bengicela umama ezala lapha lele khona avuka bheka ikhaya lakhe bese ngiphi isibindi bese ngiphi ukuthula emzini engigane kuwo bese ngiphi amandla ukuthi lo muzi awakha yena nomyeni wakhe nami njengoba senginomyeni la ekhaya angifike lapha afika khona. Inkinga yami ukuthi isikhathi samanje akusenazalukazi akusenamakhehla. Ithi le ndoda bayiphendula uNkulunkulu uyalithola icala lendoda engikhuluma ngalo. Ithiyonisiwe ukunxanela izovuma isono kuNkulunkulu. Le ndoda engikhuluma ngayo yayinamakhosikazi awu-30. Yathi hamba ngelinye ilanga emfuleni yayisibona unkosikazi ogane indoda eyodwa egqoke le ngubo okuthiwa yi-see-through. Yayisikhohlwa lawa awu-30 yayisimbona yayisimthatha wayesimsona uNkulunkulu waseyibeka icala. Kushuka uma uyindoda uma uwumuntu dalwe uNkulunkulu awufanele ufune into yomunye umuntu, akufanele uphuce omunye umuntu into yakhe eyodwa. Wena cabanga le ndoda ina-30 amakhosikazi izothathela u-Oriye nonkosikazi oyedwa ngoba nakho ingubo ayigqokile inhle phela ingubo okuthiwa yi-see-through. Ufanelela lokho nje ukuthi igqoke ingubo enhle. Akayithengi ngani le see-through athenge namakhosikazi akhe awu-30. Wayeseyithethelela uNkulunkulu. Ngiqonda ukuthi nami nawe yiba indoda enonembeza ukwazi ukubona ukuthi into oyenzile kukhona umuntu emphathe kabi, hambe uyocela intethelelo kuye ngoba kufanele siphile emhlabeni. Uma seyithethelela uNkulunkulu le ndoda wayisiphi isibusiso? Ngikhuluma ngendoda ongayithanda nawe okuthiwa uDavida emhleni yayo, ukuthi ekoneni kwayo yaye yavuma uNkulunkulu ayithethelela waseyindesa iy'ngubo ezinhle. Mhlawumbe esayidini lethu lo baba, uma kungaba khona umusa, uma kungaba khona ububele, ungahamba khona isihawu, kube khona uthando emakhaya ezivela kuwo, kungaba nokuthula. Ngeke khona lento egcwele emaphepheni kuthiwa khona sekwenzekile. Niyazi bakhokhela ukuthi mina ngadalwa ngizalwa ehamba uma mncane eyotshela ubaba, niyezwa Bashumayeli, niyezwa bobaba, eyotshela ngo-4 ekuseni, afike ngo-4 mina ekuseni angizalela esibhedlela ngumthwalelizwe. Wahamba umamncane asho wakokota baba sefikile umuntu omusha kuthiwa secela igama. Niyezwa njalo makoti, yekani lokhu ukuthi manje yotete ebhedlela nibuye ney'ngane seniyiqambele nina amagama nithi hosithe hosine, ingane iqanjwa uyise.
osine wathi mayibili kumama wathi baba igama lakhe Nkosi yakwamkhabela wakikeza ugogo wathi ngaganwa ngiqonda ukuthi uma umfana uganwa ugogo kuqala uthi mawukhulu ugogo ebekufundisa ukuthi mawusumdala woba ipeni lizobhala athi awuthi ugwayi intobela usuke ekhombisa ukuthi leli peni woliphatha kahle kuyabhalwa manje ake ngibheke ngakithi kuyabhalwa kithi masha amapeni okubhalwa ngayo exam kanjani ngoba khona amaphepha angcolile ngapha emva kwamkhokheli kanti ipeni lokubhala khona ngale emva kwamkhokheli kunamaphepha angcolile yiliphi leli peni obhalwe ngalo lapha ngoba wena usazobhala i-exam uzobhala ngaliphi ipeni phela ipeni nanti amaphepha angcolile emva kwamkhokheli wawuqiniza ngazi noma ufunda ukubhala noma ufunda ukwenza i-drawing khanda lo muntu nayindlela awalando lamaphepha wethu sasibhala kokubhala thina awalando lamaphepha siqhubeke sibhale kuwo bakhokheli akulona icala lo-amena lapha ubani azofana noDavida athi ngembese Nkosi ngey'ngubo zakho zokuqeda icala lakho uma la maphepha esangcolile angcoliswa yithi khona bakholwa khona iy'nsizwa sibuya ku-23 lushonaphi uthando owathi uma uqala ufika kumuntu wathi ngiyakuthanda uma sekuxakana endlini le ndawo yothando ubani ofaka isandla ngoba uthando luhlale ekudweni kwenhliziyo ukuthi ubani ofaka isandla enhliziyweni yakho wakhipha uthando lomuntu wathi uyamthanda ayithi siyemakhaya khona inodo ezobuya ngesandla esihlobileyo ikhona inodo ezothi uma ibuyela ithi kade ngisekhweni lami bengihambisa inkomo yalo muntu engihlala naye sesiney'ngane eziyisithupha abazali bakhe abazi ukuthi ingane yabo ngihlala nayo angenzanga lutho kulungile-ke hlala nengane abantu uthini ngalezi ngane abayizalayo uzothiwa isibongo sazo ezaphi ngoba abaphumile abantu esontweni izokhona ingane ifundi yofuna umsebenzi enesikole engasiqedi angithi ayazi ukuthi ifuze ba ifuna umsebenzi ingawutholi bakhona-ke abomana lapha sikutshele bathi hayi wena uyabanga wena ubanga zidala izothi isibongo sayo saphi le ngane izothi ngiyababa yakubo kamama izalwa ubani kubo kamama eyakubo kababa ubani ubaba wayo ngithanda iminqwene ey'nsizwa sisuke enkonzweni ka-23 ukuthi njengoba sehla siyasebenza vele sisebenzela ihholo sithenge ihholo sithengela isonto ukuthi sisonte kahle kodwa khokheli khona imizwa emibili niyezwa kubaba kukhona imizwa emibili emithathu lo wesithathu wokugcina ngeke uyeke le mizwa emibili uyofika khona ungafikanga kungadlulanga kuyo asibali owokuqala ikwahluphekile umuzwa wesibili ikwabekezela umuzwa wokugcina ikwanompumelelo ngiqonda ukuthi uma uzelwe ekhaya yiba nalo iphupho noma idream yokuthi ubaba wakho umuzi engasebenzi ndawo wena uyasebenza azibe khona izindlu la ekhaya ezikhona ezakhiwe nguwe wathi wakhi kwenu
uzozakha kanjani izindlu vuka Mshumayeli uzozakha kanjani izindlu wena uma uholile uye MTN uyoshisa isiteli uma usuye ekhaya uphathe isigaxa sodwa senhlabishi phathela ingane sutho lesisu siyacelezela sigcwele isiteki adulosa wena njengoba njengihlala eMbonga Mpisi emzini wensizwe thengi 10 kg thengisala lamazambane ngibeka lapha endlini hambe ngiyosika amathambo lapha MTN angithi anginayo inkwankwa yenyama indoda mina ngifuna isopa ngifuni sizama ukwakhana bangcwele ukuthi kuze sifike kwalo mpumelelo uma singalibuki izwe lifekithi uma ungabuye lapha emavasithi kuyobuka ingane ezigcwele lapha zibuze ukuthi lezi ngane abayiphuma lapha ziyosebenza kuphi khokheli akekho wakithi ngikhuluma kuzono sigana abantu asebehlukile manje ngezwe insizwe khona indoda la efonini bathi ithi igama layo yawumdlete empangeni bese lomthetho phethe isikhaftini esingaka mawasipala ngale kwamalitha 5 ithi ngalo inkosikazi ingane zo9 uyedwa uMandlovu nasi isikhaftini sami ikhona la ifoni ithi uyangiphakela akuphuthu anisha afanele afanele idla ngetable spoon hayi ngespoon angithi ndoda afanele udliwe manje sigana abantu abasiphakele emaplatini kini ungavakashile akuphakele eplatini wenzani eplatini ngiyayizwa le ndoda ithi ingane zo9 nkosikazi oyedwa yabona inkomo zayo sezibuyile ungavumela nje solala wathi ntamba ngashumela solala singahle kodwa igame lethu lokupheka kuphelethi kuningile abakhokheli sebenza shemba wena kanje ngikhulunyiswa ukuthi bomama lapha eMandeni kwake kwagana umakoti nansi kwehlasa kwagana kaShando wafike wahlala iminyaka ewu4 wayephethe kahle ipeni lalingabhali indaba ophepha nje kwabhala kulo kodwa umakoti akabathola abantwana wayesesuku manje ezala wala ekhaya base behamba beyinkosini baba ngilethe umakoti sizocela thola abantwana uShembeke anonaka abantazana bathanda ukunikela baba nje uyabona mawubika bese testimony bese kuyeka bese khuluma sekufika abantu bakini bazokucela kodwa ayisheko ngamniki lo ekhaya akwenza ukuthi nokuthi yayisithi inkosi lana awathola abantwana makoti yebo yini na umkhonyane uyabuya wembathi ngoku yembathi yayisithi makoti hamba ufuna itray namaphepha amabili nenethi nomenze nespoon nemfolo wahamba makoti ukuze uNkulunkulu ekwenza ekhaya elapha umuntu wabuya nakho umakholi nenyama ehlaza lijisa abantu wathi ayifake eplatini bese mboza bese ifaka inethi abeke umenze nefoloko bese eza nakho wenza nakho umakoti egane kahle umbona ngokugqigqizela mina umuntu mayifika bekudla ngithi ethukuthele kokeli sayistolo ngithenge airtime ngehostel wayengithekela ukudla ngajabulile kuzodliwa bani kudla umuntu othukuthele
Angithi yini le kajabula akatshele mina ukuthi namhla ngithokozile baba ngithe ngikugeza inyawo wakhipha inyawo endishini ngikhuluma kahle angithi bese ngililungisa iphutha wayesethi makoti thatha lo mhambo ubeke lapha wayesethatha umakoti belithi wafika walibeka wayesebuye ezohlala kuNkulunkulu kuke washo wayesethi hamba makoti ulandele izazinto engideyibeke wathela umakoti wabonakala ekhala egijima ebuya yathi Nkosi bashumayele sizani nomakoti wenze njani wathi kuneyinyoka ezidlayo zidla le nyama ziyayibanga wathi sondela makoti uthi mina iminyaka uganele emzini wathi babe u4 ubani kufanele ukuthi ingane lapho ugane khona wathi ugogo waloya muzi oseyisidala wathi ya na khomba phambi kwakho she bathi wena konje imfundo yayifanele kumuntu omnyama not imfundo lokho kuthiwa i-civilization phucuko mawuwile wafuzuka ithi Nkosi bathi laba nasalukazi sithi wena sinomyeni waso nomkhulu wakho uma uphekile lapha upheka wena ekameleni lakho uphakela umyeni wakho nidle embhedeni uthatha amabhodwe uwathela amanzi uwafaka ngaphansi kwetafula bazongena kanjani bona ekameleni lakho bazodla lesigane kahle abantu abami emzini ngigane kahle emzini la ngigane ngiyazi nifundile ngila igoli ngoba nifundile ngisebenza kuhle nivumelane nomyeni wakho ukuthi mntanami ukuthi mkobakho wami vele ufundile nesitifiketi asibambisane ngoba isikhathi samanje sesiyavuma sifundele ukusebenza ithi Nkosi hamba ukhiphe la amabhodwe lapha ekameleni lakho phansi kwetafula uyopheka echibeni uphakele umyeni wakho uphakele umanezana uphakele ubabezana bese kuthi ngolesihlanu upheke ukudla okungenamafutha okungenasipayisi okungenateni uyokubeka endlini yangenhla wenzele leli khehla nesalukazi uma kuyisabatha ngoba ushembu yasivale sobho ngesabatha athi abantu abayizinyabo bahamba sibusiso bafika kunokudla bamaye wakwenza lo makoti kwaba sengathi bakhona bangibuka uma nizwa ngithi ababheke phansi wathi efika nomkhonyana ubani ugolkipa weshekhizi obamba ibhola likhole ngakuthi wathi efika nomkhonyana ebuyele emuva wathi ehla waphela insuku ey'ntathu wathi umakoti myeni wami uma nithi kahle ukudla kuyabuya isenethini konje imizi yobaba siyafuna yini ukuyakha pho sizoyakha kanjani ngoba kade ngithole iripoti la kwabanye osisi sebebuya kumkhokheli ebadabezekile omunye unesihlise ayisovuzuka sesibhalele blue eye ngesilungu lusazoba khona uthando lokuganana uthando nesibhalele ibandla elonyazi ngelincenga siyahamba bobaba siye emakhaya asifike emakhaya sifike silungise okonakele sihlele egoli siyahamba bomama sihamba nabayeni bethu abanenhlanhla kukhona inkulumo ekhulunywa umshumayeli ongiba uyazi umshumayeli le nkulumo yakho enhliziyweni yami iyarotate yokuthi ayifune imayizo ekhaya ithatha ifoni ithi yewolunisa lapho ngeza uyazi ufike endlini kungcolile uzofika kuklini endlini kanti kuyangcola imoto ivele ithi gurudu angithi imoto iyiphoyisa lomzi kayise
vele ngihambe uma kunemali sizokhonkoda ngoba isakwazi esingena uyiphoyisa lomzala wakho uthe umhlumane ngiba awufanele uma uzoyikhaya uripota kanjani kimi ngithi mina bomama emakhaya khona bazofika benza amatiye bakhumbule okhokho babo abanye nje bazohlaba inkomo hayi iphathi bakhumbule abazali babo ithi indaba yala ekhaya uma ubulala isilwana ngoba sinomphefumulo kushushela wositshela ukuthi njengoba sikubulala la ekhaya makukwaMkhize makukwaDlamini njengoba sikubulala senza into ethile sikhumbula ubani noma sikhumbula ugogo umkhulu owakhanda lomuzi kwaze kwawubaba kwazala thina sicela umphefumulo wale nkomo uyotshela uNkulunkulu ukuthi emhlabeni sibuleleleni ngoba uthi ushembe isono ukukhipha umphefumulo waziwalinganisa ngoTikoloshe wathi mawuyiNazaretha ungakhiphi ngisho umphefumulo weTikoloshe ngoba umphefumulo kaNkulunkulu wathi emzini womuntu uma kuxoxa noTikoloshe alofika ngithandaze nithi shembe sicela uzoyikhipha wena loTikoloshe uhambe uzohamba ushembe akafuni umphefumulo ukhishwa kumuntu isikhathi singakafiki ngoba lo muntu akafiki ngisho emndenini ufika ahlala esigangeni angcwatshwe kuthi nya khona imizi khona abanye emakhaya athi kade sizongcwaba uma kushona umuntu siyangcwaba uma kuhlatshwe kukhona inkomo ehlatshiwe siyangcwaba asobhana abangcwele angeke niqashise kuleyo ndawo sibhala inkonzo bese wesibingelela masivakashele wathi uSibiya esibhaqabula nenkonzo la wathi akufuneka ekhaya uma kunomcimbi ube yihlathuthi elalayo ngoba umndeni sila eGoli nje umndeni nibona amakhosikazi nazi ingane ihlele eGoli nabayeni babo nje umndeni akuzwakala uNkulunkulu abantu wabapha umono omubi yazi ngisho umakhelwane wakho uma ungakuhambe nje eShoprite ufika uthenga isigaxa seSenlight usifake kuShakers akusiyo makhelwane lo akubona uqhamuka noShakers uyokulunguza kanye ekethini nathi nale bedla inyama namhlanje kanti uphethe isigaxa nje seSenlight suyabona umakhelwane eshanele izimo elibhekisa ngakucasukile iphindalo usuthi inyama kanti nawe udla iklabishi into engane khuluma ngomona kodwa ngikhulumela ukuthi ushembe ufuna sibe isizwe esisha ngoba ezulwini ufuna sihlale kanje singabi abantu abaxabanayo ngiyayicela lezingane bobaba masifike emakhaya lokuthi sihlale Mshumayeli 152 siyayicela lezingane zashiya abazali bazo zathi zizosigana ngicelela izandla ezifudumele kubayeni bazo ngicelela siziphe uthando oluzokwenza ingane izana esizala kubo zingadli nyawupa uyazi ukuthi ingane ezidli nyawupa zale zithole uthando lukazali omunye wayizala wayishiya nogogo wahamba wayiGoli khona wava kuyadliwa khona ingane ihlale la esikole ithi ubaba ngimazi umama wangishiya la awuthi ngeGoli ifike eGoli ihlangane nabanye bathi lalela uzofuna umsebenzi akusenza uGoli lalela thina ntambama woze endlini sikunika inhlani bathatha lapha kunesitolo samaNdiya la ufuna ukuthatha imali izelo ubaba nomama lengane kusalile baba kusalile bakhokheli
sekusele njengoba ngikhuluma ukuthi omakoti bayiqambela ingane uma sekumakoti efika nengane ekhaya eseyiqambe yena igama mina fanele ngithathe imbuzi ngingene ekhaya ngitshele omkhulu ukuthi lezi inkomo engayikhipha ngilanda umakoti usefikise umuntu omusha la ekhaya igama lakhe ubani ngicela isidanga esikadele umuzi ukuthi asikade lengane le ikhule kusasa igama lami lesibongo sala ekhaya lo muzi okhuliswa yona lana ke bomama thini la ubalele ngane inkosazana esikhulile esiganeni abaguqi esontweni sibhala inkonzo bese ngibuza kukhona izinto ezimbili bobaba kukhona umhlonyane kukhona umemulo khuluma ngomkhehla komkhonyane khuluma ngomzali niyezwa bomama sani kuliba lokuvula amafriji agcwele inyama niye ukugada imizi yamadoda ingane yentombazane igadwa unina umama mawusenengane siku-15 years up to ayonigeze phambi kwakho uyibuke la emfasankomo ukuthi ayikazishiswa isitofu yini uyibuke lapho kuhlukana khona amabele ukuthi ayikazele ikokulitshe elisindayo ahlukaniswa yini amabelane nikateni ngomama idemokhrasi ngane ngixabana nomama ekhaya niyezwa insizwa umama wakhuluma igama engalazi elisilungu akufundile ngisekhaya ingane uyithuma esitolo iyahamba iyageza iyoshintsha ngithi mama ngale kumthuma esitolo lo uthi hayi phela sebeyajoba ngithi yini nalo mama ungakhipha igama utshela ingane yakho ukuthi siyajola fanele hambe iye esitolo ngaphuma endlini ngahamba ukhuluma igama angalazi ukukhuluma into embi engamakho umuntu uthi phela sebeyajola cha bengikhulumela ukuthi bomama ake nivuke manje asiye indaba yerekhozi le mali abasiphuca yona nithi awubani abanikazi bayo lo kuthiwa yeqolo awubani abanikazi bayo igoli likhahlelwa ubani ifuna niphomale kwegolile uyisani imali yethu kanti abantwana amadola asebenza ubani otikilayo kanti ayibuyi imali yethu bayitabuza imali omama uthi ingane baseziwu-7 sengine-3,000 kodwa thina lutho abanikazi bomsebenzi ilandwe bakhona omama bayiholayo le mali abakhokheli banikile amakhanda bathi abafuni ngani cha asishelelweni phela bakithi kwakubanjiswele esontweni bangcwele kwakhiwa uthando esontweni kwakhiwa ukuthula esontweni kwakhiwa ukuthi sihawukelane kunenkonzo engayicela la ekhaya Nazareta yokunakana ngathi asibhekane ayisebenze leyo nkonzo yokuthi lona ulala engadlile ngoba engasebenzi engenalutho wena othola isibusiso hayi inhlanhla isibusiso sokusebenza wekumbheke umuntu ogqokiwe ngelonto ukuze kuphela unyaka awuhambe nje ucela isibusiso kuyena awumbheke mama unkosikazi ongasenandoda mhlawumbe indoda kuyafela udlameni ukuthi lo mama sebezowaphela unyaka ugqoke ibhayiloti kodwa inkinga lemkhokheli la kule pristayi ayilungisi ilungise umkhokheli la mabhayi abawona wagqoka ingane ayimuphi umuntu omdala yimnika into entsha bashumayela khona inkinga la angikwazi ngokugqoka ibhayi ngize ngaziwe ngale esontweni bawashonsaphi la kade khona
walethela umkhokheli. Cha nakanani bomama esontweni. Umama umbone ukuthi akajabulile nje kukhona inkinga esendlini bese nihlangana nithi asithele noma i10 kg sinike umasipalipali washonelwa umyeni wakhe uneyingane. Kukhona abangenazo ngisho izingane zamadodakazi eHolman eqolo. Avukuseni nje athi makuthenga utamati sowodwa sonana sidlile sothenga uphuthu bese sithatha usawuthi sifake emanzini abethi bakadeni labo bantu baNazareta sibhekaneni ushembe watha sowunakana wathi lenkolo inkolo yokuthula ibandla lamaNazareta elothando elomusa elesihawulelana asibhekaneni asibukaneni esontweni angabi nomlomo ocebukayo kanti mlandile. Izifo ezingalapheli oshukela no-BP badalwa indlala kazi lingajabuli. Siyahamba semakhaya bangcwele cabanga ukuthi nangesabatha ezayo inkonzo kube kuyileyo yokuthi asambeni semakhaya bengifuna ukuthi insizwa abanenhlanhla ngeviki elizayo lokugcina komakoti abashadile abahambe bayoshanela ufike ekhaya indlu ingagcwele ulwembu. Ihlazo lizo noma ngabe nginemoto hayi sohamba nemoto ngifike ebusuku uyofika umakoti aqala taqabule indlu uvula wadrobe ukhishwa ingubo eseyikhuntile angithi ngiyasebenza sengifike kanye kanye ngeviki ezayo uma kudlule ithu bonke omakoti abashadile lethi mgqomu abahambe baye emzini bayoklina amagceke. Khona into engiyithandile mkhokheli bakhokheli khona into engiyithandile khona iy'ntombi zentethelele ey'fike la itheni ubhuti wami akasebenzi uvuka ekuseni ayiyele esipotini impilo yondlayo ekhaya ngakho indlu kama ngakho ikwethu ngiyabacelela labo dadewethu abanaka imizi ushemba babusise vele ubaphile ushembe lesi sibusisa unyazi baphile. Kanti mawusubona ukuthi usudlulile ukuthi ungagana lekeleni ingane oyizele uzakhela umuzi ngoba imizi eminingi ayisenayo bomalume. Iy'ngane zakho zokukhula zingahlupheki. Ngiyabakhuthaza labo dadewethu abasebenzayo emakhaya akube khona izindlu abazakhayo athi umuntu wakhe ikwenu. Sizele lonke esontweni siguqelela ukukhuluma la cabangcwele bengikhuluma ukuthi sesiye emakhaya asenzeni kahle singabi abantu abahlale benolaka. Yazi indoda ehlale nolaka uNkulunkulu akangeni. Indaba zakini zaphuma ihlale ngaphandle komuzi zithi songena sihlale bani la ekhaya ngoba la ekhaya kuyaliwa. Uma nihambele emakoti ningakhohlwa ukuthi ngolwesihlanu khona ukudla kufanele nikupheke hhayi okunamafutha niyokubeka endlini yangenhla. Kukhona umnguni ngakithi nkosana kaMnguni yagaba yashesha bashumayela ngayizwe ngichoma lesitayela samaphoyinti nje ngasifunda kuyo abathathu hawu mkhabani usugcotshiwe une-3 point mina sengino-9 point iy'cawu zintathu esanje nantsuba kulandelayo wathi u2 ingane wathi 1 yangasendleleni le waqala lomdala wamuka kuphi waqala owesibili nami wathi ngizawubona umama kanti uyahamba wathi omncane baphe ngibaficela ekhaya nami ngihamba wahamba yahamba le ndoda eJudiya afika eBiko enyazini babo amakoti bahambe bonke. Shembe-ke ngithe wonaka uma into isemsamo ukuthi mawunikela unaka ukuthi wenze njani wathi inkosi ibusiso wami. Wathi efike ekhayelele wafika ugogo wakhe ozalwa ubaba wakhe wathi baxoshwa yithi thina sakhe abazogana bakhe bemuzi. Uma bephekile asikwazi bapheka ukudla esingakudli
Angithi kunjalo umakoti. Hayi mina ngifuna ukupheka i-ham rice. Mawungathi nje ngifuna ukuphutha nemifino namhlanje. Hey, iwaqaqwa ezoba lapho. Cha ngifuna nje ukuphutha nemifino. Hayi mina ngifuna i-Steve Papa. Steve Papa ngesinkwa into yodwa. Kodwa nje into ehamba phambili i-ham rice. Bese benza-ke nezixofi zabo okuthiwa number 7 into ezokugulisa kusasa. Ayihlobisa ayifake imbali. 1 hour ukudlila kusekho eswini. Lezo madoda emganeni. Hayi la eNazaretha ifuneka indoda engenamkhaba. Mina nje inkinga yami ukuthi inyama yasuke yasondela kakhulu emathanjeni nganomkhaba nawo. Ayifuneki indoda engenamkhaba eNazaretha. Ayisakubuka emgidini. Kodwa nje asingancishwa omakoti. Yekani-ke abantu abami mina engiganile engifikayo emzini ukuthi mawuphakele umyeni wakho sithole emhlabeni umshomayo sesiyivala ikonzo. Bese ufaka isipuni esisodwa ethileyini. Uthi abafowabo abashona la ekhaya badle ngani bona isipuni singekho. Faka iy'puni ezisithupha. Fake ney'mfalo engasebenzi. Ake ngibuze nje omakoti laba abanansuku ehlaza. Ninazi inkomishi zesobho kubayeni benu. Ziphi izigalela kumakoti abancane? Phakamisa tanzi ungathi isandla ungathi khona umuntu otayo. Ukhona wakho la? Lezi kade siyishadisa ikhona inkomishi enkulu efike nomakoti yesobho lendoda. Indoda engadli isobho isitofu sinaphafi. Kosi msisakazwini. Kosi phakathi. Dirty love.